Shono kuthize ngiyehlubuka kuwe. Sengiphelelwa yizo izizathu zokulinda. Ngiyesaba ukuba uma ngike ngayithatha lenyathuko angisana kubheka emuva. Izethembiso zethu ngiza kuzikhohlwa zonke. Owethu umlando uza kushabalala, ngizakwakha inxiwa elisha kulobeke omusha. Imizwa nawo iya ngokuphalalwa ngamandla iyeduka. Shono kuthize ngiyehlubuka kuwe. Shono kuthize mina ngiyehlubuka kuwe. Uma lokhu kuyikho kudingayo ngiyekele ngihambe. Ngethembise ukuba awunakuzisola maphakathi qedwe uvumela inhliziyo ingiyekele. Sengiphelelwa yizo izizathu zokulinda. Shono kuthize ngiyehlubuka kuwe. Shono kuthize mina ngiyehlubuka kuwe. Hleze nje ngibanjezelwe imicabango yakho ekuboneni okungilungele. Qinisekisa ukuba usukhohliwe yimi sengingeke ngibambezeleke. Ngilalele leyo mazwi wakhiphe ngezakho izindebe. Ngisondeze ngawo kanye ungichilize sekulamaketanga ngikhululeke. Shono kuthize ngiyehlubuka kuwe. Shono kuthize mina ngiyehlubuka kuwe. Thana uyaxolisa ngikuxolele. Thana usugculisekile ngihlehlele. Sana ukungihlekela ngiyadideka okungcono ngihlinele. Sana ukungikwaza ngomkhonto wangaphakathi uyalumela. Qonda kimi galela. Ngimephuze ngibe yinhlikihliki qhubeka. Ngamazinyo ngiqhobozela. Nginenebule noma kungezwela vele kimi kade wahlaba ubheke sekuyazifanela. Shono kuthize ngiyehlubuka kuwe. Shono kuthize mina ngiyehlubuka kuwe. Thana kube liphutha ngikwamukele. Thana awusangidingi ngikudedele. Thana elami iphimbo ulikhumbule ngipongoloze ngikuhayele sobabili siyaza ungifanele. Kepha ngcono kunokuhlezi uthule. Shono kuthize ngiyehlubuka kuwe. Shono kuthize mina ngiyehlubuka kuwe. Ngivezele isikhumba semvu ngizobuye ngiwamone amabala akho ewe. Ngifudumeze ngamampunge ngiyathembisa ngizocela kwelempunzi nqashane sengishiza. Ngingumphefumulo ongenacala hlezi iphutha lokuba nawe ngizakufaka emzileni kuyiyo. Ngiphathe buhlapha ke hlezi ngizone endaweni ekuyiyo. Shono kuthize ngiyehlubuka kuwe. Shono kuthize